akuzona futhi izimpi zonke esoyinqoba ngokuba fast empilweni. Ezinye izinto uyoshayela phansi kodwa bese uyayinqoba. Ikhona lento iqhubeka kule topic yokuthobeka. Yabo, that is why bathi sinamuva liyabukwa. Yabo isikhathi kubukwa abanye bathi lona kanti yena zameqa zimdlula kanti hayi umuntu uthatha iskill kuba bonke labantu ukuthi how is he gonna outdo these people, avela hlanganise wonke lama skills abashayi bese kuthiwa sinamuva liyabukwa. Okay, asiyeke endabeni yomnenke ngibhale ngeEnglish snail, SNAIL. Ngizobreaka leli gama elithi snail alphabetically. U-S ka snail simele strategy. Okay. Strategy, have a strategy in whatever you're doing. Be strategic. Uyabona uma uhamba nje kancane uyakwazi ustrategize. Uma wenza izinto ngokurusha you crash. One of my mentors kuma motivational speakers engayi-adoptela omunye ngamthatha la eSouth Africa, Dr. David Mlapa, uthi if you rush you crash. So u-Eska snail, egama lithi snail, umnenke, umele strategize in whatever you're doing. U-N ka snail, navigate. Yabona umnenke ungawubona uhamba kancane mfowethu udelele uyastrategize. Umnenke ungawubona wenza kancane kulomuntu onimbukani edawunwabo lo umnenke lo muntu uyastrategize, navigation uyanavigate lo muntu lona. Bese kuba u-A ka snail, activeness. Slow enjalo active. Kwakwenza umzekelo ngezilwane ezafakwa ubani zabizwa uNoah emkhunjini ukuthi azingene zonke izilwane kungakavalwa umkhumbi. Yabo unogwaja bagijima balokhu bephindele bebuya bedlala bexhomela ufuthu nonwabo. Nomnenke bathi wena mnenke wena futhu nawe enwabo thina sesibuyela 7 times lokhu singena siyaphuma anikafiki la lelwane zathini zathi we are active in our movement even if we are slow. We might move slow but we're not moving backward. Sihamba kancane kodwa siye move kusala siyaphambili. So umnenke uslow unjalo active direction. Yes sir, uyakwazi kuba active uslow. Ngoba uzoshayisa mawuphapha sometimes. Ngiyaxolisa ukubeka kanjalo. Kunabantu abaspitayo ubona uyaphapha ke lo muntu lo mara ngeke afike la yakhona. Okay, bese kuba u-I ka snail, egama lithi snail, innovative, ukuba inventive nokuba innovative kuhambisana nokuba intelligence, kuhambisana nokuba creative. Umnenke u-inventive, umnenke u-innovative uyakwazi ukupave indlela ngalama honza angabonakali, into engabonakali uyakwazi ukuthi ube creative. Bese kuba u-L kwegama lithi snail, loyal. Be loyal on what you're doing. Umnenke uloyal in its journey. Yabona mfethu ake siqhubeke siphambili manje ukuthi ke izimpondo lezi esincane ezidelelekile zomnenke izona ezisebenza ukuthi umnenke usense indlela ukwazi ukubona ngaye kunengozi manje bese uyachasha uyacommunicate futhi ngazo zicommunicate ngazo le impondo lezi zinto lezi umnenke. Yabo kunezinto izitho zemzimba ezidelelekile eziyihlazo ukuthi emzimbeni kodwa lezo zitho zidlala irole ebalekile. Izinqa zidelelekile umuntu angithi wena zinqa zakho uyakwada kodwa ezakho ngeke uyendlini encane ngihleli lana ngihleli ngazo zidelelekile ngathi ziyihlazo. Angathi yezwe mfana mkhubani unomnenke uneimpondo ezidelelekile kodwa wenza izinto ezinkulu. Man. Impondo ama horns esnail ayayenza ukuthi ibe defensive ibe protected. Uyazivikela uyasensa man mfowethu ukuthi kuzi problem manje la. Yabo uma ngabe umuntu yiba umuntu obona ukuthi yabo lempe engizoyilwa le ayina sicoco. Hlola ingozi mfethu. Ungamane akuyona yonke impo ozoyilwa mfethu enesicoco mfethu. Kwesinye isikhathi akukhona ukuphendula kakhulu okuzokuphumelela. Kwesinye isikhathi awuthule man. Awuthule nje ngoba uma ngabe siphambana sonke akekho ozobonakala ukuthi nangu ugula ngengqondo. Yabo then uyabona ke isnail sesiyacela umnenke urepresenta patience and perseverance. Patience is the ability to tolerate delay, problems or suffering without becoming annoyed or anxious. Yabo umnenke uyakhona ubekezelele into iziphumelela. Mfethu mawusuka la uyenyibe umnenke mfana kuphela isikhathi ungayibe kathathu
wena ongakafiki wona kodwa destination uzoyireach because determined yabo bese kuba ke persistence and tenacity is the effort required to do something and keep doing it till the end even if it's hard umneke unale ability wokubekezela upush uyenze into noma kuthi uyanyanyisa kodwa ubheke the ultimate goal noma kuthiwa injani ungalahli ithemba ungabe anxious umneke lowo sifunda okuhle kuleso silwane leso ngiyabonga mina mfowethu xhumana nawe kanjani mangethe sikuthola kanjani TikTok John Zwane Facebook John JZ Zwane uJZ wami JZEE Zwane kukhona ipage ufollow kukhona ne personal account ku YouTube John Zwane ngiyabonga kakhulu